nimukelekile Mazibongu ngakusho konke okwakhayo okwakha umntwana okwakha nathi nje siwothisha Ndaboshela ukubulala umuntu kodwa andiqalanga ningumuntu orongo andizalwanga ningumuntu andikhulanga ningumuntu ozalelwe ukubulala akekho umuntu odalwe nguThixo odalelwe ukubulala ndizele ukuzonichazela namhlanje ukuba yintoni eyadala kagcina sendleledele niyaniva Sitheni nanenhlanhla ngoba nizizwela bukhoma iqashiswa nisezwa akekho umuntu oyithathela indlela yakhe ngaphandle kokuthi athathe le ndlela anikezwe yona ngiyabonga to be or not to be Ela Unzana siyafunda nabangani bami hayi wena wasuke niyafunda nalo ufunda nosifora bombs nokufunda nalo u-3.2 million wey'ngane ehlukumezekayo ngaso sonke isikhathi kuhlukunyezwa yini amabhoholo ey'koleni yabona kukhona ibhoholo la esikoleni elikuhluphayo elikhokhisa imali elikubiza ngamagama abhedayo abakushayayo abakuhluphayo uyazi ukuthi usungakwazi ukuthi manje uye police station but okubalekile ngifuna sikhumbuzane ukuthi usubhulishekile noma nangu uzanele njalo ekuseni ukuthathela ukudla njalo ekuseni ukuthathela ukudla umuntu lapha uyamsaba iziphi indlela okumele uhambe kuzo noma abantu okumele ubike kubo uyabika uthisha uyabika usonhlalakahle nami lingakafiki ithuna lami bakho be giving the chance shine on shine on shine on ngithuba ngizabe ngalingunga baze bakho be giving the chance shine on shine on shine on Ilanga likhanya tsotsi kaphela amandla hlanya tsotsi noma kunevunguvungu ungafoli ushisa ungapholi abanye bazonyanya tsotsi